Ngiyaxolisa sisemncane. Kodwa nami sengizame kakhulu manje. Ngiyazi. Vele nami phambilini angikakaze ngaba ngcono, kodwa nabo kumele be understand ukuthi akekho umuntu ongcono empilweni. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngizame kakhulu nami. Okunye futhi ekumele ngikutshene khona sisi, umakhalekhukhwini wami ngicabanga ukushintsha inombolo ngingatholakali, ngoba sekucacile ukuthi mina ekhaya bangidingi. Ngiyakwazi lokho ukuthi wena unalo lami uthando, kodwa akufani, akufani. Uma uzolahlwa abakhulile, uthi abancane bona benze njani? Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngizame kakhulu, akulungi.